because I know you. This is uSiyameza. Igama lakho ungumfundo wakamtshali. I know you, my boy. Like ukufa nje kasiqiniseko kwaphuma emlonyeni wakho ahamba ngempela usiqiniseko. Because you are sure ukuthi usiqiniseko usehlala eSprings and la hlala khona I am 100% sure ukuthi wahlanganiselwa wena uthi uyamsiza kanti uyombeka la azotholala khona kalula. I know you. We must just help you because you think we are scared of you. I mean, I'm not. I'm not scared of you. Mina ke ngiyinsizwe engekho nje afraid. Into evele ilibeke nje iqiniso lithi. We are not afraid of you. Siyameza ubaqedile abafowethu la ka TikTok. Yes, ubaqedile abafowethu khona la ka TikTok. Iqiniso nje liyokukhulula hamba emndenini kaSiqiniseko uyoxolisa khona because ubaqedile abafowethu la ka TikTok. Ubaqedile abafowethu. You are wearing a mask because you know that you can be identified in all footages akhona eSouth Africa ngokufa kwabafowethu. We know you. Oh, uyabona ubusunesiqinisekiso sokuthi uMax uzoshona ngoba uyazi ukuthi uhlalaphi nani usufuna ukuframe uKing Bhaka. We see you ukuthi besufuna ukuframe uKing Bhaka. So sisukuma nje ngoba siyakubona. Actually I want to let you know silungisile indaba yami noMax. Si right manje. We have fixed our matter. Si right. So konke lokho bukuzama. We want to let you know ukuthi we are watching you now. Wena ke manje umuntu esesimbhekile ukuthi ubheke phi ngalento yakho. I'm just watching you. Ukuthi indaba yami noMax kudala silungisile sesi right manje. That's the reason why ngibheke zonke lezi zithe ekhulumayo. I'm just watching because wena Miyeza ubufuna ukuthi ubulalo wedwa phakathi kwethu and then besu frame uKing Bhaka uzigama lika King Bhaka lizongcola. We are just watching you. Now we want to see where are you going to go because everyone is expecting that Tuesday to happen. Tuesday mawuke khona ofuna afe ukuze uzoframe uKing Bhaka kube ngathi uKing Bhaka is the one. No, we are not there. King Bhaka azabulala and we are not there. We are not there. We are not there. I'm telling you today, Guti, we see what you are trying to do. You are trying to take King Bhaka down through us. We are not going to allow that. We are not, both of us, we are not going to allow you to do that. Siyabonga Miyeza. We are not. We know you. Usiqiniseko Mvelase wena ngqo owambulalisa. And today you are brave to even tell social media ukuthi ukhona umuntu ozohamba fanele ahambe before Tuesday. We are watching you, my boy. We are waiting. Msunu kaMadladla. We are waiting. Umama kuMadladla ngithi golo laMadladla mfana wami. We are watching you. You are not going to do anything. We are just watching you. Papa siqiniseko Mvelase abantu abakuskima bahambe emhlabeni. We know the true colors of you. Indlala ikwenza udayisa abafowethu. We know you. Yeah. We know you 100%. We know who you are. We know the real you. Umndeni wakaMvelase ugeze ngaphakathi to know that you took out that statement and their son left. Washinto intombazana idindilize yodwa ingesenamfo wabo because wena uthanda imali. Sibingelela ngenza ukuthi sicela uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungiswa ucofa subscribe button kule channel yethu. Ewe ngenza kwethu ke lana ke ayikuvela okushaqisayo ngoThabani Hlatshwayo. Mina nginawe bengathanda sihlangana lapha ku comment section sizovo lwakho uthini ngalolu daba uthi ke kuyokhala abalandeli ku TikTok kusho uSiyameza. Ngenza kwethu kungabe kuthini ukuphawula kwakho bemhlobanisa necala lika Siqiniseko bemiyamanisa necala lika Siqiniseko? Mina ke nawe sihlangana lapha ku comment section ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu Mkhosi2 Danko Bhayo. Siphinde sihlangana nawe video elandelayo siniphathele izindaba nezinye izindaba.